kabanzi lolu daba esokhuluma ngalo namhlanje sinesambili sethu simdonsa ngocingo lapha ke insizwa ke sokhuluma nayo la ebusuku evuyani lapha ke inyenzi asikubingelele sikumukele emsakazweni ukhozi olumaphiko phiko. Hayi ngiyabulisa ngiyabonga ngethuba uvuyani inyenzi nikhuluma naye insizwa le Matatiele. Ngaphambi ngiyabulisa nje kakhulu. Sibonga kakhulu bhuti. Ngaphambi ukuthi mhlawumbe singene esihlokweni sanamhlanje ngiyafisa ukuthi uzethule ikakhulukazi nomsebenzi owenzayo ze nomuntu olalele ekhaya akwazi ukuqonda ukuthi lo muntu esikhuluma ngaye unolwazi olunzulu ngalomsebenzi esizokhuluma ngayo namhlanje. Okay, ngiyabonga kakhulu ngethuba ngibulisa kubo bonke nje abalandeli nabalaleli bomsakazo omkhulukazi Africa yonke ukhozi FM. Okhulumayo uvuyani Vitalis Nyezi insizwa le eMatatiele Eastern Cape. Uvuyani uqale waba yi-psychologist futhi udokotela wengqondo wahamba wafuna ulwazi wagcina life coach ngoba phela efuna ukusiza abantu ngendlela ethe ukujula waphinda futhi waba hypnotherapist ngoba phela sifuna ukuthi manje sithi ukusebenza ngenye indlela ehlukile kaphinde ke futhi ke ngangena deep ku-spiritual traditional healing ngoba ngifuna ukuthi umuntu nomsakazo wami ukuthi ngimsize from A to Z. So umuntu nje oyithandayo nomsebenzi oyijulelayo engiyenzayo futhi manje ngimsiza ngempela ngiyagculiseka. So nje ngathi psychologist, spiritual healer, hypnotherapist, life coach. Sibonga kakhulu mfowethu. Mhlawumbe ngaphambi ukuthi singene esihlokweni sethu namhlanje ngoba sizokhuluma ikakhulukazi ngendaba yokuthi umuntu makangahlali nje ake sikhulume ngokuhlukumezeka ohlukehlukene angazithola umuntu obenokhwantalala kanti suke lizoba khona usizo. Mhlawumbe ngesiqale ngokuthi sike sizwe la ukuphawula kwabantu abahlukene ngaphambi ukuthi singene ohlelweni. Ukuhlukunyezwa kwabantu ngokuhlukahlukana kwabo ukuthinta ke ubulili futhi ngokuhlukana kwabo ezinye sizibona ke ngisho nalapha enkundleni zokuxhumana mhlawumbe omunye umuntu usuke nje engaqondile ukuthi uyahlukunyezwa kodwa kugcina sekuba nazo izinto ezikhombisa ukuthi contact khona ngoba into esuke yenziwa umuntu amethembayo ikakhulukazi maye izokwenziwa umuntu amethembayo nomuntu asondelene naye kube ukuthi akaboni ukuthi leyo nto le ayenza inomthelelo onganani kuye nje ngokuhlukunyezwa mhlambe ukuthi isenze sinjani esingasichaza nje ukuthi lento le isikumhlukumeza umuntu. Okay, ngiyabonga kakhulu ngethuba ngiyabulisa kakhulu. Ngalokuchaza ukuthi i-gender based violence lesithi GBV masinqamlene sesichaze onabawushe ngokuthi is any harmful should isimo ngempela esihlukumezayo omunye umuntu whether it's direct or indirect based on igender yakhe should nje isimo esibhekene nobulili bakhe lo muntu. So lesimo lesisimo esenzeka kuyonke indawo njengoba sebechazile abalaleli ukuthi kwenzeka ezikoleni kwenzeka esontweni kwenzeka emsebenzini kwenzeka emphakathini into nje enzeka yonke indawo even nasey'nkundleni zokuxhumana isimo nje esigcwele yonke indawo esisabalele asikhethi indawo kodwa ke sesichaze umsakazi ngokuthi ihlukene kaningi ikhona esibiza ukuthi physical abuse la kunokushayana noma ukushaba noma mhlawumbe ukuthinteka ngokwe physical siphinde sichaze ngokuthi it's an emotional abuse lapho ke sikhuluma ukuthi kunama insults nokuthusa kunomanipulation kunenhlongo nokukhohlisa leyo sibiza ngokuthi emotional abuse. Ikhona futhi enye ekadishiwe futhi abalaleli manje i-sexual abuse. Last time sayisakhuluma bela nge-rape sakhuluma ngokuthi umuntu akuthinti ungathandi nama-comments nje umntwana kekhuluma nje izinto ngokuthi nje wena this ngizokuboza la yabona umuntu abe nama-comments nje mhlawumbe athusayo. Okunye futhi okujwayelekile iloko sithi i-economic noma i-financial abuse la umuntu usakazi la usekontrola ngokwemali ukuthi hayi wena kodwa wena wozala izinto ezokuthi ebona vele noma esazi ukuthi udepende kuyena mhlawumbe ngokwemali mhlawumbe ngokuhlala noma mhlawumbe ngokuphila. Kodwa yakunye okubaluleke kakhulu engicela ukucacisa iloko kwe-psychological abuse lana sikhuluma mhlawumbe ngo-intimidation umuntu uyakuthusa gcina mhlawumbe usuhlala wedwa isolation humiliation ngo-depression ngo-anxiety
ngo PTSD ke ukuthi lawa ama psychological terms ukuthi mhlawumbe maso ukukhwantalala stress nokuhlala wethukile nje ungazothi ngempela yini ofuna kuyenza. So into nje enzeka kuwo wonke umuntu, yenzeka abantu besifazane abadala abancane, yenzeka futhi nakwabesilisa, yenzeka futhi nje kuwo wonke umuntu ophilayo. So nje isimo esikanjalo esenzeka ngokwe gender yakhe lo muntu. So sasithi ke gender based ngoba yenzeka ngobulili balowo muntu eqondene naye. Ngiyabona la uthi ngokwe enhlolovo isurvey eyenziwe lapha ke eUnited Nations eyenze ngonyaka ka2020 iveza ukuthi sihleli lapha ku 35% isibalo sabantu besifazane ikakhulukazi laba abasuke bezithola ke behlukunyezwa ngokushaywa noma ngokucansa umhlaba nje wonke. Mhlawumbe singathi yini ngempela eyenza abantu bahlale ebudlelwaneni obusuke kubahlukumeza? Ngiyabonga umbuzo abawushe umsakazi wami. Ngicela nje ukuqala ngale okuthi sithi yifiye ukwesaba. Ngoba phela ezohleli nalomuntu uyasaba ukuthi mhlawumbe mawumshiya kuzokwenzeka lokhu usabela impilo yakho. So ugcina sosaba futhi nokusaba lokho ugcina sokungaphezulu kunalokuthi mhlawumbe wenze isinqumo ngempilo yakho. So umuntu uzosaba ukuthi hayi mangihamba kulo budlolane namhlanje kuzomshada mhlawumbe ngeke ngisakwazi ukuthi ngiphile, ngeke ngisakwazi ukuthi ngiyimele. So nje iyoqala nje ukwesaba. Nane mama ithembisa ama-promise ukuthi hayi ngizoshintsha, ngizoimprove, ngizolungisa lokhu. Kodwa uloku uthembile ukuthi lowo muntu ukuthi uyogcina eshintshile kodwa angashintshi. Nale guilty nje mhlawumbe ukuthi nje kuyisola. Yabo lento lemsakazi yenzeka ukuthi umuntu athi hayi mhlawumbe mina omenza ukuthi enze kahle kodwa yena uyangithanda. Kodwa umuntu lokho eyisola yena, eyisola iqhubekile kodwa ehlalile. Iphawuzi nenze isinqumo phela ukuthi hayi sengiyaphuma sengashiya Yesu ukwazi ukuphila nami ngomuntu. Bese futhi uyayibophelela ukusithi i-commitment. Ukuthi egcineni mase uyenzile ngempela le commit noma le change noma lo shintsho ofuna ukulenza. Commit-a ke ku-healing njengamanje ngifuna ukuhila manje. Angithole mhlawumbe usizo lwe-trauma noma le-trauma counseling mhlawumbe noma le-therapy. Noma mhlawumbe ngihlangane nabanye abantu. Ngoba mina uma ungangitshela ukuthi wena uvuyana as-therapist uyabaza abantu mhlawumbe osuke wababona ngaphambilini. Yiphi i-support group engayi-attenda noma engayijoyina. Then uyathola ukubona ukuthi hayi abanye abantu bayakwazi ukuphila, bayakwazi ukuphuma lana, zikhona indlela zokuphuma. So ziningi indlela esithi ama-learning noma ama-conducive ways ukuthi uphile, ukuthi ufunde uqala impilo kabusha uzazi ukuthi nobani yini ebalekile empilweni yakho. So into ebalekile nje ukuqala nje ukuthi nje zazi wena ukuthi ufunani, zazi ukuthi yini ezokulungela, and ekugcineni futhi ama-red flags ahleze khona. Into sokuhlangana nomunye umuntu noma usubona ukuthi ayi izinto zihambe kahle la uyayazi ukuthi sikuyenzeka before. So ezokwenza self awareness ufunda okuningi ngempilo yakho, kuningi ukubonayo ukuthi ungazirepeat what can repeat yourself worth and self trust ukuthi uqala impilo kabusha. So maningi ke ama-techniques nama-strengths nakho konke esikhuluma ngakho ku-therapy ukuthi umuntu singamsiza kanje kanje. So kuba kuningi kakhulu. So umuntu nje akathola usizo akenze kwi-therapy vele yonke into esiyenzayo lana sibe confidential, akekho uzokwazi ukuthi waphela ufuna usizo ngoba egcineni uzolokhu uhlalile lo muntu uyashintsha koze kube nini lokhu uhlalile into ngekho. Mungakanani umonakalo wenzeke engqondweni umuntu osuke ehlukumezeka? Angazi noma mhlambe sekuhlanganise konke yini ukuhlukumezeka ngoba ngikuzwele uyihlukanisa le ikhona le lokuhlukumezeka okuhamba kuyoze kuyothinta ngizothi ukuthinta umphefumulo wakho kulimazana nengqondo nendlela okwenzeka ngayo. Ubangakanani umonakalo kumuntu? Yobusazama bamningi kakhulu umonakalo. Njengoba sesabala be-depression noma ukhwantalala ukungena ngalakho mental health o-anxiety, ukhathazeka, ukujulile emoyeni, nalokho sithi i-post trauma ukudluleka kube nesihluku kodwa sekuhlumeza kodwa sidlulile isigameko. Ukuthi mhlawumbe awusa so umuntu ohlezi nje eqhalaza. And futhi enye into futhi ebalulekile iyakuthinta kakhulu ku-self worth yakho, ukubaleka kwakho kwempilo yakho. Uthola ukuthi nje wena awusanakekeli nje futhi ugcina mhlawumbe usungena ematshwaleni nomhlawumbe usuhlukumeza abanye abantu ngoba uzama ukuthola lento le inner
healing engaphakathi nane trust njengoba esamethemba omunye umuntu kakhulukazi into iyakulimaza ukuthi ukwazi ukufoma ama-health relationships in the near future ngoba usuhlukumezekile nje ikhawa eningi so sesithi-ke ngokwe-spiritually ilimaza the inner self, the inner person ophila kuwena ngoba ezophila nje kunempilo enye khona espiritual so lento iyakudestroya ukuthi ungabe sazi ukuthi iphi purpose iphi meaning usuphilelayo so nje self esteem yakho iyayidestroya kakhulu ama-relationship, substance abuse baningi amanje abantu abathina mhlawumbe sebengena substance because of bengazi ukuthi iphi indlela kumele bayisebenzise ukukhopha kodwa manje enye into futhi egqilaza kakhulu noma esiyinkinga kakhulu psychologically i-suicidal ideation thola abantu abaningi manje sebayibulala noma sebephila impilo e-risk bengaboni ukuthi lokho abakwenzayo kuyibulala so nje kuba kuningi kakhulu ku-spiritual umuntu ayizosebenzisa mhlawumbe inkolo thizeni noma isonto noma la ekhaya noma la emphakathini siphila kanje umuntu kodwa kade akasabone ukuthi uyakudestroya kuba kuningi kakhulu okuthintayo emoyeni noma mhlawumbe ngokwengqondo. Ingakanani ingozi yomuntu oyaya athi hayi sengihilile kodwa ebengazange azalithola usizo kubantu abalapha nabalulekayo ngokwengqondo abakuqeqeshela ukwenza lokho athi hayi sengihilile kodwa kuhambe isikhathi kube ziba khona impawu ezikhombisayo ukuthi no man akakahili lo muntu uthunukala kalula kunezinto ezivukayo ogqokweni ngoba akazange azayihambe le process kodwa uthi yena uhilile. Ubungozi bokuthi lokhu kulimala kwakhe kugcina sekulimaza nabanye abantu ikakhulukazi ngoba abanye bayithola beba kuleso simo esinjalo kube kunezingane ezifanele zigadwe yibo bawomama bawobaba enganeni. Yebo ngiyabonga umsakazi nombuzo kuba khulu kakhulu stable babe grounded babe ne-emotional intelligence futhi okubalekile futhi sense of security ngoba phela ungaphephile ekhaya noma mhlawumbe ubona ukuthi umama mhlawumbe nobaba uthintekile awuzizi na uphephile mangengane so ukhule kahle ukuthi koya abantu noma ingane ziyakubona and enye into futhi ungakhohlwa bamushe ukuthi ingane ziyasenza ziyangakhuluma but kodwa ziyakwazi ukubona ukuthi isimo la ekhaya sihambe kahle so wena uhila ubreaka the cycle of violence so should spiritual laba ngokomoya le pattern uyayibreak yonke lento lena ukuthi ingaphinde yenzeke ku-generation elandelayo so kubalekile ngempela ukuthi ungashiyi trauma i-unresolved ngoba lokho singaphinde kukuthinte in the near future kuningi nje engingachaza mhlawumbe indaba yesikhathi kodwa nje kubaleke ngempela ukuthi uma umzali uthola usizo ngoba awusizi wena kuphela usiza even ama-generation asengaphambili ngoba enye trauma idlulela kuwena igcine idlulela engane zakho lokho kwenzeka unconsciously lokwesithi kwenzeka ngokwengqondo le enye ukuthi lento lezenzekile but wena awangayibona wangayinaki wayithe ukuthi right kanti lento lena isiyadlulela engane zakho. Foyi ngenxa yasesikhathi mhlawumbe ongagoqa ngalo igama bese uphinda futhi ubanikeze nezingcukaca nje abantu abakulalele la bengakwazi ukuthi bakuthinte khona uma kungenzeka ukuthi ngoba sikhuluma nje kukhona ngempela osenkingeni abhekene naye abanye baye bathi ba right kodwa futhi kube kukhona izinto ezikhombisa ukuthi akekho right uyakudinga ukulekelelwa. No ngicabanga ukuthi kuningi okumele sikwenze mhlawumbe siwumphakathi wase-Afrika ukuthi sikwazi sifundise iy'ngane zethu both boys and girls ukuthi i-respect i-inequality nanokuthi uma udinga usizo uma usuthula khuluma ziningi indlela zokuthi uthole usizo nanokuthi ake siyeke lento lena ukuthi sikhulume noma sibe-based kakhulu kuma-cultural beliefs ukuthi hayi kwenziwa kanje kule mphakathi noma kwenziwa kanje like lento kuthiwa ingane iyoganiswa ngenkani mhlawumbe kwenziwa lokho maningi ama-practices angasasebenzi esikhathini manje so ayazizame ukuthi si-create a safe space for iy'kolo emakhaya amasonto emsebenzini ukuthi singathuli asikhulume umuntu uma ekhuluma umlalele umblame umsupport futhi ahambe futhi ayoreport lukhona usize khona i-psycho-education umuntu usesemfundisa nangama-programs nangama-groups ziningi indlela zokuphila zokuthi ingaphinde yenzeke lesimo lesi ukuthi sisivale nje ukuthi siphele.
Sabonga kakhulu ngesikhathi osiphe sona. Abantu uma bekulandela kwinkundla zokuxhumana bakuthola kanjani? Na ku Facebook nje ngathi nje psychologist hypnotherapist ngizovela. Noma ukuthi nje Vuyani ku Facebook uthi nje Vuyani Vitali Smith uzongibona ku Facebook. Kodwa inamba engisebenzisayo ase office ni yodwa nje. 065 846 0441. Ngiphinde futhi 065 846 0441. Iyafoni ya WhatsApp enza yonke into. La eThekwini nje eDurban Medical Center City Hospital. Yabo. Ubusuku obuhle Dr. Amen. Umsakazo lalela ukhoze olumaphiko iyona ke ingxenye yokuqala ke esigoqayo ngaphansi kwazo inhlangano zezemfundo umsakazweni ukhoze olumaphiko lolu hlelo belithulelo ke ezemfundo SABC Education and Enriching Minds